Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusithini izinto, amavasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Nina bodlungwane kandaba udlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume esibekelana. Nina bakanodumo ehlezi kaMenzi ngeimpunga yesintu ake ngikhuleke umhlaba wonke. Nasendaweni zonke la khamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kuukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Ngumshana wakwaNgcobo Fuze omashiya amahle engathi azoshumayela. Ngumzukulu kaMdumo ozalwa uThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo. Nanamuhla ke angihambi ngedwa bafowethu, ngihamba nensizwa la yakaNcayiyane ojikelele isho njalo azisiqalo bazisiphetho. Awu madoda Nginibingelele babukeli emakhaya lo khulumayo ujikelele mabembiza emakhosini. yeah Bayabambiza ukuthi ke ujikelele usibhamu oshunqela amaphika ankalo utikita kaze mshovele ethuneni usiklidi ushunqunga bhenyewe. awusuka madoda Lo khulumayo uNcayana umthobesana umfayigotshwa mageza ngobisi. La mne wethu ngiyakuzwa impela ukuthi uyazisho. Umfanekiso oqoshiwe odlula ubalile ukuthi lo msebenzi uphethwe isalukwazi nekhehla. Kunjalo. Kanti futhi awukakawuboost okwamanje. Kunjalo impela. Usamukela lokho ithongo elikulethayo. Kunjalo. Ngoba kubalekile ukuthi umsebenzi mako wabantu abadala ukwazi ukuthi na ukuqonde ukuthi umsebenzi wabantu abadala kuwona wakho. Kunjalo impela. Awusikhumbuze kambe uyahlola umuntu umefika. Kunjalo Ntomdala siyahlola lapha ekhaya futhi kumele ngiqinisekise lokho uyobona ngani masufike kojikelele ukuthi sekuyibona. Uyabona imali yokuqala awikhiphi nhlobo la esandleni sakho awuyidedeli ungakezwa inhlolo zakho. Awuyishinje emsamo imali ke ngisho futhi ke ngisho ukuthi ibambe nje kanjalo uthola ukuthi umuntu ngiyabona uyavevezela manje usefuna nokuyibeka emakhosini ngesithi awuyibambe kanjalo ake ngiqale ngenza umsebenzi wethonga kuqala aqale kube yilona elikhulumayo uqala lenze konke ekufanele lindlale yonke impilo yakho uyibone la kuqala manje ukhipha imali yakho ngoba phela ithi lento angenza umsebenzi kuqala ukuze nathi nemali sebezo yithatha kojikelele sebewenzile umsebenzi nomuntu esegculisekile ngaphakathi enhlizweni esesho umuntu ukuthi cha lokhu nje jikelele ongibekele khona kuyikho. Asibonge kakhulu mne wethu. Abantu abanjalo mne wethu abasandile abantu abakanjalo. Abantu abaningi into ehamba phambili inkeke. Nkosi yami. Mne wethu abantu mfowethu ziningi inkinga ezibashayayo. Kunjalo. Ngiyafisa ukuthi namhlanje mhlambe nabo jikelele ngidonsa kakhulu igama ukuthi ojikelele. Kunjalo. Uke wabalula futhi nokumfanisa oqosho odlule isigameko senye insizwe ethile. Ngifuna namhlanje mna wethu sike sibuke indaba yokuphehlwa kwamanzi amnyama. Nkosi yami. Phezulu kwempilo yomuntu. Baningi abantu othola ukuthi phezulu kwempilo yabo kwaphehla amanzi amnyama. Kunjalo. Kodwa omunye akazi ukuthi uma kwaphehla amanzi amnyama yiziphi impawu engizobona ngazo uma nami phezulu kwempilo yami kwaphehla amanzi amnyama yiziphi impawu engizobona ngazo ukuthi nginenkinga enje. Awukukhulume nomuntu ongazi ukuthi phezulu kwempilo yakhe egcikeni la kubo ukhona isimo sokuphehla amanzi amnyama bese usitshela futhi ukuthi amanzi amnyama ubani owaphehlayo. Umbuzo wakho ngaze ngawuthanda Ntomdala. Yeah. Masikhuluma ngamanzi amnyama sikhuluma ngento ejule kakhulu ngoba ngizokubalula ukuthi ubani ngikuthandile lo mbuzo ukuthi ubani ophehla amanzi amnyama. Kunjalo.
lana suye sikhuluma ngechapter ebucayi kakhulu nanoma ubani esikhathini samanje ukuthi lokho uyakwazi ukwenza athi omunye abale zonke izinto lezi angayibala. Uyabona masikhuluma ngamanzi amnyama sikhuluma ngento engikwazi ukuthi makuthiwa ngiyayenza laphana ekhaya ngoba yonke ingqikithi yalapho isuka emsamo kunjalo. Sizobheka indoda noma sibheke umuntu wesifazane noma sibheke nje umuntu omdala ekhaya. Okuyena oshisa impepho lapha nemsamo okuyena encela kuyeni noma kuthiwa mhlawumbe umsebenzi awenzeki engekho yena. Yeah. Lana sikhuluma ngezinto ezithinta umsamo and lento masoyisusa siqala ngisho nangomkhonto. Uyabona umkhonto lokwazi inkomo ekhaya. Uwodwa. Uyasetshenzwa uwodwa lo mkhonto ukwazi ukuthatha inhlanhla zabo bonke abantu basekhaya lapho uzothola kwenzeka abantu thola ukuthi naba bephuza ngokudlulela ekhaya abesifazane bazalela la ekhaya akekho oshadayo la ekhaya akho lutho lenzakalayo yonke impilo yomuntu ayiziganwa yonke impilo yabo iphelele la. Omunye umuntu uncayane uzoba nombuzo ukuthi phakathi kwegceke lomuzi wasekhaya thina siyasebenza yebo kodwa inqubekela phambili ayikho kungabe lokho mhlawumbe nako kusayingxenye yini? Yebo kuyingxenye ngoba uyothola ukuthi uyasebenza kodwa manje imali awuyiboni ukuthi iphelelaphi. Indeve futhi ukuthi iyalahleka kodwa uwena oyinike izifebe omunye uyinike abantu abangalungile kwesinye isikhathi uyithathe uyiphuze yonke lo mali leyo. Lokho kukukhombisa ukuthi idlozi lakho lakunikeza lo nhlanhla yokuthi uthole umsebenzi. Kodwa manje lo msebenzi masuwutholile isiyangenelela ke lento manje uthatha imali uyiphatha budedengu zonke izinto zakho nje ziyemuka nje. Umbuzo khona nombuzo ojulile nangafisa ukuyazi impendulo umbukelo wempunga yesintu ukuthi kungabe umuntu oyisitha kumina wangaphandle uyakwazi ukuthi angiphehlela amanzi amnyama lento amanzi amnyama ngoba yinto eyenziwe emsamo ubani ophehla amanzi amnyama? Ake singenelana mawuthi isitha sangaphandle cha ngokuqinisekisile asikwazi ukwenza lokho ngoba asisiyo insila yasekhaya. Umuntu okwazi unelungelo lokuthi angayenza lento umuntu onazi ukusuka nokuhlala owazi ithuna ukuthi lapha konqatshwe bani owazi ithuna ukuthi kephi owazi yonke into la ekhaya ukuthi njani owazi impepho yale ekhaya ukuthi ishiswa ubani owazi yonke into uyena umuntu onelungelo lokuthi afike awenze lokhu ongalungile. Isitha nje cha. Omunye umuntu umnewethu uma ubalula kanje uzobuka phakathi kwekhaya uthola ukuthi mhlawumbe kunomuntu yena ophumelele nje yedwa. Kodwa manje bonke abanye uyabona kunjalo bonke mhlawumbe bese manje abe nokunuka ukuthi lo muntu lo kanti mhlawumbe ngoba yena uyazikhuthalela into zakhe. Naye uyazikhuthalela ukuthi aphume asukume. Mhlambe uma ngafika umuntu esimene sinjalo athi hayi lapha ekhaya kukhona umfowethu nje yena into zakhe zihamba kahle yena akaphuzi akabhemi kanti uthola ukuthi mhlambe uyazigada wena ngabe usheshe ukuthatheni lokho ukuthi usuzohamba mhlawumbe uthi uyobalungisela amanzi amnyama noma uzoqala uyibheke leyo nto oqala njengoba ilento ithi kumina ngaso sonke isikhathi angikuhlole kuqala yebo ngoba sandelwa abantu manje mntaka baba akukuthi bamavila abafuna ukuyikhandla bona bese babheka lo muntu lo onotho bese kuthiwa hayi usibani vele uyena odlala ngathi uyengakho yena engathi uphumelela yedwa ekhaya futhi sibhekisiseke lo nto leyo njengesangoma futhi njengomuntu ohlolayo njengomuntu oyaziyo into ayenzayo phakathi kwethongo fanele ukuthi bamhlole eqala lo muntu loyo ukuthi kudalwa yini lokho sikubheke kuqala ngoba le nto ithi ayiqale kuwena kuqala yangabe ikhona imizamo eseke wayizama zikhona izinto obukade uyibona zenzeka empilweni yakho nakho seyiqala seyishabalala mina ngiqale nje umuntu ngokukhulu nje ukuhlonipha nokukhethekile ukuthi ngimhlolele kuqala phambi ukuthi siyofika emphelandaba. Mnewethu kunomuntu la othola ukuthi uyasizwa nje kuba sikhuluma kunjalo uyababuka abafowabo uyababuka odade wabo uyabona ukuthi ayikhona lento abakhuluma ngayo uncayiyane
kungenzeka ukuthi ngempela thina saphehlelwa ngempela amanzi amnyama abatshela abafowabo nodade wabo bese bona bangayingeni uthola ukuthi yena uyafisa ukuthi eyakhe impilo iye phambili kungabe mhlambe umuntu ngayedwana esimene esinje uyakwazi yena ukuthi alungiseleke yedwa yena onothando noma kufanele kube ukuthi umndeni uyahlangana abafuni kodwa lababanye uyabona idlozi lento isithi isincike ekuthenini abantu abadala bakwazi ukuthi kulunge wena kuqala iyakwazi ukuthi yenzeke ilunge wena kuqala ukuze uzokwazi nokuvusa laba balele ngoba bese bedinga nenethemba kuwena uyothi masulungise yebo ngiyakwazi impendulo yalapho ithi yebo ngiyakwazi ukuthi ngikulungise wena ukuze uzokwazi ukuthi uyofula nalaba abalengele wena khona lento izokwazi ukuthi ngoba base bedinga umuntu ozokwazi ukuthi babonele kuyena ukuthi hayi bona ngusibani ubecwile nathi la kodwa nakho manje siyambona uyakhuphuka zonke into zakhe ziyenzeka shuthi manje sefanele kubuye yena ke manje la sisibuya sisesambe sosebenza nomndeni ke bese yonke into yakhona iyakwazi ukuthi ihlangane Mbukelo wempunga yesintu ziningi izinto esibhekana nazo phakathi kwamagceke emizi yobaba bethu nomkhulu bethu uthola ukuthi inhloso ukuzobulala kubhujiswe umuzi uqedwe nya uma ngempela lingeke libe khona ikhambi lomuntu oyedwa ozokwazi ukuthi aphenduke abe isibani phakathi kwegceke kungaba yikho into eniyenza umfoka Ncayiyana vele kufanele ukuthi lo muntu lo oyedwa onentshisekelo ngoba leyo ntshisekelo uphushwa yithongo la ukuze ezokwazi ukuthi abe isibani phakathi kwegceke uzokhumbula embukelo wempunga yesintu ukuthi insebenzo isebenzayo akuyona yakho kodwa insebenzo yakini leyo nsebenzo leyo isebenzayo kufanele ukuthi ilungise kini uma wena usuhambile wena wedwa waya kuNcayiyana wafike wakulungisela izinto zakhaya hamba ke manje ubuyele kubafowenu nodadewenu ubatshela ukuthi ngahamba sayakothinta lapha uyibona lona kunjalo bese izinto zakwazi ukuthi zikhanye angazi ke mne wethu mhlambe wena elakho nje mhlambe esingaphetha ngalo ukukhuluma kabanzi nokwaluleka abantu ngalento yamanzi amnyama koNcayiyane abantu balithola usizo uma kuukuthi umuntu kunesimo samanzi amnyama mhlambe bafuna ukuthi afike egcekeni ngokuqinisekisile futhi nangokukhulu ukukhetheleka uyakwazi ukuthi kwenzeke konke kube kuhle futhi ngisho nakuma client asuke khona leso sikhathi ukuthi buya phela uze emakhosini ngoba isigodlo asibaleki kunjalo buya uze emakhosini ebese emva kwakho sisenza wonke umsebenzi wonke ngendlela bese uya-update noma ukuthi uyakwazi ungilandelela ukuthi hayibo naku kwenzeka lu 1 no 2 naku kwenzeka u1 no 2 no 3 ngoba mina owami umsebenzi uthi angingikuthathe size siyofika ekugcineni lapho ke senze isiqiniseko sokuthi yonke into yakho siyayenza yenzeke Nothu asingawageqa magula mbukelo wempunga yesintu TV sikhuluma lana into ebucayi kakhulu ukuphehlwa kwamanzi amnyama umne wethu sekubalile ukuthi amanzi amnyama wakwazi ukuthi angaphehlwa umuntu wangaphandle umuntu okuhamba kodwa amanzi amnyama aphehlwa umuntu wakhona ekhaya hayi ukuthi mhlambe siyanuka kodwa la sikhuluma iqiniso kubalekile ke mbukelo wempunga yesinto ukuthi isimo sakho nawe usibheke njengoba sebalile ukuthi kunabantu othola ukuthi phakathi kwegceke badaka utshwala nje inqubekela phambili ayikho kubalekile ukuthi uzisukumele nawe uyalazi izinga osuphuza ngalo utshwala ukuthi akulona izinga elilungile akuhambeke manje uyozwa ukuthi ayikhona into waphanjaniselwa yona lokuphuza kwakho akusekona ukuphuza okuyikona Nkosi yami ngoba kuyenzeka ngempela ukuthola ukuthi uyaphuza akwenzeki yazi abantu abanalokho futhi mozobabheka kahle ukuthola umuntu uthola ukuthi wekade enesiphiwo mhlawumbe sokucula mhlawumbe omunye bomdlali webhola mhlawumbe omunye kodwa manje zonke lezo zinto lezo ebese zishona phansi bese lo muntu azocwila kwekafaro no abantu mabekufuna bakuthola kuphi uyangithola nje ku WhatsApp enambeni ethi 062 553 8279 ngizoyiphinda 062
553 8279. Phinde futhi uyangithola ku Facebook, uyabhala nje lapha sakhe isizwe ncayana, imina loyo ngizokwazi ukuthi ngikuphendule ngikunikeze nama directions okuza emakhosini kojikelele. Omunye umuntu uzofisa ukwazi ukuthi mhlambe mase ngiya ke khona kojikelele bakuphi ojikelele bakhe Nquthu bakuphi la bekhona ngokwendawo ke manje ngokusuka nje ngokusuka kwabo baseharding baba. Oh ngokudabuka eharding ya ngo waseharding impela. Awuyini wangitshelanga ukuthi wangasekhweni lami. Cha phela. Hayi kuyiqiniso nje limsulwa nje ngowaseharding impela la ila ngaphothulela khona lapho ngenza khona zonke izinto zami zedlozi ngabe seke ngiyezana nayo. Indabuko yakho le udabuka eharding. Ya kunjalo impela. Mama phi nendawo? Kwamaci. Hayi bo wena wangasekhweni lami. Ya kugagala impela lapho umndeni ukhona khona. Yeah, bese isigodlo sakho sikuphi sila eMayville. Hawu madoda. SiseMayville khona ngisedu la eThekwini nje eMayville akukho nakhona esingakwenzi kwenzeke. Amnotho asibonge kakhulu. Hawu uyazi yona ke lena ke ngingazange sixoxe nawe kodwa sisixoxe kaningi kodwa manje sangayixoxa lena ukuthi udabuka kuphi. Uyabona izinto maziningi. Hayi buke lo mpunga yesintu siyacela ukuthi uthathe lo mfanekiso oqoshiwe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese siqhubeke njalo subscribe ku channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga.